Nation cross on the. Yeah, you know it. Oh. Mtolo shela do. Ah yeah. What up in Mtolo shela. Ah we. Ngicela ngisize phela yazi kade ngike yazi ngidukile ngazi. Ngifuna bonke inendle yazi. Oh ayi Ngazi noma ngisizana. kahle kahle usufikile yabona nje uzohla straight zodlula loya muzi lo esangela umya esangu nje likubhekile nje ngala hayi ke uzobusuku khona kuzogena kulona Hawu ngicela usengisiza ke ntombi. Hayi aphelele igama. Ngisanda kufika kuyona le ndawo. Benginesifiso sokuthi kube wena ungifundisayo ke le ndawo. Sacela ungiphe ama details ke khona soqhubeka ko WhatsApp yabo. oh yeah okay Yazi igama ngizange salibuza ke bakubiza ngoba igama. oh hayi ke mina ke uzongithola khona ke la Yebo ayingibonga intombi. yebo Hayi wazongisiza awu. Ngiyabonga ukuthi siyoxhumana ko WhatsApp. okay sikhuluma khona Yebo hayi ngifuna ungifundise impela le ndawo ngeke. usuhamba kahle Yebo angisuka kahle ngiyabonga ntombi. hamba kahle hamba kahle So besoyenzile homework leyo sinike umthelezi. Hayi ngingayenzi. Uyazi mina ngazi ngeke uyenze uthathe ngasebenza ekhaya wena usuyitholile nje. Hayi ikhona mina khayiketele lelingasebenzi manje khona uzothatha Angazi impela uzongibhubhisa ukuthi nje khineqhini yi. ezini wena ngoba angithi ayikho into engasebenzi kini No. thathe lo mbalo wakho Oh yeah, yazi right kuphela yena phela bese ngiyabonga. You the boss. wona ngashadwe Keke ntombi njalo nje wena mondlulala shiya inhliziyo yami isipakusa ithathi yabeki yabalisa isuwitheli yandala ngizwa ngishawala uvalo ulubeka amaganyana amasobuyela kwasifuba sebabaningi ntombi emehlo nami ngibabonile ofana nawe ntombi lokhu ngazola ngimboniwe angisayipot mumamathe vele ukuthi angihlayiwe sengicasona sakhiwo sakho isona singenza ngifise kwesi umakoti ekhaya koko ngicela ungivulele inhliziyo yakho mina ngicela ungela angithi uzongomana ekhaya uzongena mama uma uzobhekisa engakubanike lona uzosibuyela istop hayi mzala khamba kanjani mzala yebo ngiratha mangeni hayibo isulkesi sinu obathe amasulkesi mangani uzohlala la Bafo guys. Sebenza uphelile bafo. Phela umsebenzi Kuzoba inzukwana kayise inzukwana. insukwana isukesi engaka kwenze njani vele Hayi inzukwana bafo ngixolele bafo. insukwana Hayi inzukwana. yini kwenze njani vele Yayiba ngixoshile emsebenzini. uqoshiwe Yazi ngilahleka imali engango-100,000 emsebenzini. manje engaka Manje basula mina. badlala ngawe fana ngithola akazi uthethe neshumi ngayisa Kathi ngingena lutho kanje. basangana ayikho lento le Uyazi ngibaselekile. kuyabheda-ke kodwa manje kayisa ngazi-ke sizomisa kanjani ngendaba zokulala la kayisa yabo ngoba le mbhedeni umshana lale mbhedeni nangilala la yazi Kayise umshana sombeka nomphakathi. inkinga bethu umshana bethu ukukhalesa-ke esitathuni uhola u-500 imali lo weqolo mina ngihola u-350 kuphela uhola ngaphezu kwami so kuyaphoqa ukuthi ngilale la yena alali la yabo
Ish, manje nje umuntu ngiyami bengitheyeza phela le. Hawu, usobiza le. Kuba ngivumanga. Usuzobiza le ntombi. Hayi ngiyalika ngomsehlali. Ngisafuna kuze kubuka Awu umqusha. ngingalahla wena kayise, ngingalahla wena. Hayibo. Awubafu. Kodwa asho into ngizokuphisana nayo la ngoba phela Hayi ke bafumele sibe khona la bafu. kodwa ayikhuleka so wakho plan kazi. Khuleka ungasabi. Amshana simshaya ngeTV nje aphume Alright. Ngisaphuthumela amakhelwane yazi bebengibizile angazi bengibizeni ngizokubona manje. Ungabuya feel at home. Ngizobona zonke gazi. Yabonga. Oh makhelwane. Makhelwane njani? Ngiyaphila njani makhelwane? Phila makhelwane. Makhelwane ngithi ngihlalele lapha makhelwane ngizwa nje sithi ingane uthi uyangifuna nje manje. Dinga makhelwane ngifisa nje la bengibheka ama-post kanti vele bekhona iposta yo maclean. Oya clean. So ngabona ukuthi shuthi nawe la ungangena makhelwane ubuka nami. Kade umuntu ahlupheke ngempela. Hawu ngaklina nje ne-toilet makhelwane nje ehlupheke ngayo. Ayikho inkinga. Hawu. Buka nje nje. yazi zonke lezi zinto nginazo ngempela. Yabona nawe. Hawu umphakathi inside awuyaphela indlala Jehova. Ngena makhelwane. Uyaphela indlala. Hayi amasimba ke lawo. Hayi amasimba lawo. Hawu. Balabantu bafuna umuntu onometric ngicabanga. Hayi bayilahla La bafuna umuntu oyazi anginawo no trade 10 ngiyacabanga noma kuthiwa bafuna trade 10 anginawo no trade 10. Hayi inkinga. Iphela imisebenzi eminingi yazi mina ifuna no trade 9 kanjalo. Bona ngiyayikala le ivule ufuna umetric kuphela. Baqathi kulula ka metric laba ngiyababona. Hayi kodwa makhelwane ngibonga ukuthi uyangicabanga nje makhelwane kodwa akusenani ke makhelwane hey. Nami ngizamile makhelwane. Hayi kona ungizamile makhelwane hey. Hey makhelwane sengihlale kangaka phela. Ngiyabona indlela ibhale ebusweni. Indlela ibhale makhelwane kodwa ngikhuluma makhena okudelela kodwa phela ngoba ngilambeleke hayi awuphake makhelwane. Okay Phethe nanopelepele bese ngihlomele ngiyazi mangifikele ekhaya kwenzeka ingadla. Uzodla makhelwane. Uyalazi udaba angibuzo nje vele uphathi. Vele mongadli la uzodla ke. Upha ungasabi lapho. Hawu bafo yini ufuna manje bafuna. Hayi bona hamba bewokisi ngizonje. Hayi suthi sinoba. Suthi sinoba. Hayi alright hayi suthi uba ufuna amafraka. Ayihambani ke. Mzala engazi ngilambe kanjani afika amafrayidi awothi yakhona mzala ngeke amafrayidi kanjani manje ngilambe kanje ngeke isudla lapha kodwa hayi bo nginentombi bafe ngitholile uthole khona la ngifika into mfana zibenda kanje usho yiphi aya bafu ungeyibona le ntombazana hayi iyona le njengisebele ekhaya ibukade ngathi hayi mzala ubambileke mzala lapha uzungigijisa ukudla kodwa abonga ungitshela indaba zeyintombi ayo right before nje siyane nale egazi ngivuka ngikhona isiqubo engisibamba wasala beThekwini amhlo soqedwe unyaka manje soqedwe unyaka and kusayitshiki phaqa awuyivezele ingane guys buka la hayi bumzala siqubo la ushalana kanjani manje hayi bumzala ngeke phela hawu lengane iyona mzala manje mawuthi ngishalana uchaza ukuthini iyashawana lengane hayi bo kade iphukudla lo mina mfethu lengane ithi yithi ngihlezi nginika imali ikifike la ifike sikezile ukuthi ithi yithi kumina hawu bafo ngikuthembile hawu mzala hamba mzala hayi mzala hamba mzala ungakhali kayini hey kade vele ngifisa letho ukuthi ngikhulume nawe yazi wayike wena kuphethe mina ke kuwo ke nje amantombazana la ayi mina ngisayibheki le nhlobo le enhle ngisayibheki yanhlobo le ayi nje sengikhetha le kanje ayibuqonda ukuthini hamba ngibedela futhi laba bahle bahethana mama manje angizwa kabi cela uhambe mama hamba bheka abanye bazongijwayela isiqubu kabi mina hamba hawu kwangiphelela kanjalo hamba mayizuzu hamba hawu indaba lomzala bese efike ngizongidela inkinga hayi Hola makazi. hola khamba kanjani Right bafo. ya right sithini magazi Hey. Ngikhalela uaya lapha ekhaya nto. aya muyi bantu aya Usisi wami. siswakho sithini manje siswakhala ngani
ile nje ifikile le yakho lefikile nje Omzala yini wenzeni umzala? uthi angazi uyithe kuyena mubi kanjani njani angazi Hayibo uthe mubi. Wa Kanjani manje bethu umzala wazonke umzala usengidalile inkinga ifika. Uqala lapho ngigijisa ngokudla nakho usambe dekhalisa ngenza abantu efika kaphela ngisho no 4 hours efile lo muntu. ukendisena nokudla Lapha bengithi ngiyaphakelwa lapha besikwavele wathi bethu sisothe imfethu usodla ama Friday namanje lutho lo muntu akanamali ubroke njengami. Yabo. Ya amsamazi ngempela mfethu. Kade ngamgcina vele umoya kanjani vele? ilofana nami nje Ofana nawe straight. Uyaganga ke lo uyaganga ke lo mzala lo. Phela manje ufana nawe shothi phela muhle ke naye. hayibo Athi phela muhle. Abe ngasho ngayade ngayibona endaweni nobaba ukuthi niyajola nini. Sijolana kodwa sijwela kabona hamba la ngoba sekukhuluma lento engaqondakalile. Kumele washelela ulimi wena ukahle wena yezwa ujwela ukahle wena. Ake ngikuzo lento yakho. Uzohlala la phansi futhi. Samane sikhulume nawe futhi. Usungena phakathi kakhulu. Malume kunento efuneka lapha esikoleni project wakufuneka izinto engasebenzi. Manje into engasebenzi. Yamase ngibheka indlongo lamanje ngithola senguleka cabanga ukuthi wena usebenzi phela vele. Manje uphatha nginto engasebenzi ungidakelwa wena. Kade ngabona wena ungifuni wena vele yezwa. Yazi ngizongijwayela kabi amasimba kulo ngitshela wona. Hawu phela ngisayibheka yonke into. Awusebenzi. Awuyithola engasebenzi. Awafethu mhlawumbe. Nayi le nje le wena. Nayi le wena usungidalela inkinga ufika wena. Lapho uqala ungigejisa ngokudla lapha yana okwesibili kufika la kufika ubhudi la ubhuka uthi uyakhala lapha wena uthe angazi mubi kanjani. Cha bafo. Ungizwe laba ngisho ukuthi mina. Utheni wena? Mina ngihloniphisile baba. Wathini? Wathini? Ngithe mina bafo angisawafunda amantombazane la amahle ngoba ayahethana lawo amahle. Uqonda ukuthini nganye abantu uzophatha kanjani phela yona? Hayi bafo ayikishiye. Kodwa ke bafo mina ngikusoli yabo. Mina ubambevele zona lezi yabo ngoba awubandiswa imoto bafo lapha yabo. Ya wena uzona lemnyango namhlanje kaze. Azali bami awuvela umanga pheliko